Niyaphila bafana bakithi. Niyamazi uPaul Mthakathi. Hey, manje kuthiwa khona indawo engihlala kuyo ngala asambe soxoxa nala. Asambe soxoxa la kulezi insizwa. Yekani ukubhema manje, ayiyekani manje ukubhema. Yekani manje ukubhema. Niyaphila. Siyaphila. Uyayazi le ndawo abayishoyo? Yini igama layo? Buka uyazi kodwa ubusuyifakazi. Uthi yini indawo legama lendawo? Yeah. So ngine birthday namhlanje ngifuna ukuzohlala nani sixoxe singamajita sishaya ingoma. Yeah, ngizothenga amakhekhe sambe sizohlala khona. Niyakhona manje? Ngicela nambe niyakhona ngiyazi. Njengamanje seqalile okanye Sizoqala manje ngo11. Sizoqala manje ngo11. Hey ndoda. Hayi vuka kusile manje. Kusile manje mngani wami. Yeah. Baba. Bafo. Vukani uphakela umthakathi lona mfethu ngizonibona. Yabona social lab. Khuleka ntwana nami. Asambeni siye ngale ebanini le park bathi bani? Mandela Park. Bashenye bathi la yini bathe yini igama lele park? Ipark ibekezela park ne. Yeah, nihambe niye khona sonibona khona. Yeah. Bafowethu niyaphila amasosha. Khamba kahle. Yeah. mina sisebenzi siyafuna umsebenzi. Yeah. Umsebenzi siyafuna. Yeah. Asikembuni ngoba thanda. Yeah. Simakwe yizo lezi zinto. Mfowethu. Cela bhuti omdala wenza umzamo wakho. Sithembe wena ngoba na uhulumeni uyahluleka. Uyahluleka uhulumeni ibo bonke lapha. Mfowethu. Yena kubo futhi. Mfowethu. Ibo bonke lapha. Sisebenzi futhi ibo labantu mfowethu. Asisebenzi. Hayi kuzolunga. Ngoba baqeda lapho bafika la benambile basutha bathi ingqondo zethu asisebenzi siyafila. Kodwa bona behlulwa ukuhlala emazweni abo. Bahlulwa ukuhlala balungisa isimo emakubo bazositshela. Ingqondo zabo mayisebenza abahleli ngane emazweni abo. Hayi bathi bahlakaniphile hey ngingaze ngibakhomba ayilungise lento. Yeah. Yeah. Bathi bahlakaniphile ayilungise. Baphi pho? Buaphi sifo sixoxe nabo. Kwamanje sobakhomba ngalusuku. Ngalo liyasuka asibakhombiki. Ile isikhathi esidliso lesokuxoxa nabo. Yabo. Nangu nje omunye lo faka ama-avalon. Akuyena. Elani? Uthini? Lip. Lo? Yeah, mana phela ehlisa umoya. Hayi ehlisa umoya, cisha ugwayi. Bafo. Mana qaluthula. Ngiyasebenzela ikhandela bangisondela lokho ke nje. Mana qalulinde phela. Uyabona nje ngoba ungalaleli uyakhombisa ukuthi unenkinga. Uyabona yibo laba basitshela ukuthi thina size impahla sizela eSouth Africa simtholanisa. Hayi wena uyabona uzokhostela ukuthi senze lento enithi ani. Bafo. Cela nini uzwile kwathi ngiyaxolisa bafana. Kulungile khululeka akho inkinga bhuti wami yaso. Ayikho inkinga. Wena no angithi uyabona lento abayisho ukuthi uyayenza nakho uyayenza phambi kwami njengamanje uyabona nje ukhomba umuntu sinqwaba thina wena uwedwa kodwa unesibindi sokukhomba umuntu la wena kurong bhuti wami kurong iSouth Africa yizwe bafowethu yizwe iSouth Africa ngakini manje mangingasuka mina manje ngihambe ngakini kuphi kini mangingasuka nje ngeZimbabwe ngingafike ngingene nje mahala njengoba nawe wenze njalo la eSouth Africa no musana ukwenza lento enenzayo njengamanje buku ukhomba umuntu ngomunwe la kwaZulu akwenziwa lokho akwenziwa kwaZulu ukukhomba umuntu kanje yeah so wenzani la no ngeke kulunge mngani wami lokho ngeke kulunge lokho kudayisa kuphi la ngaphakathi hayi ngeke kulunge bafo lokho
angeke kulunge bhuti wami, ngeke kulunge, no, akuvumelekile. Ngicela ukuthi ngizoba la eGoli mina kuze kushaya umhla ka5 every day ngizoza la. Ngifuna ukubona ukuthi lento abayisho ukuthi awubahloniphi ikhona ngempela, nasinalo thina udlame ungangiphenduli. Sicela ukuthi usilungisele lokho, ngoba namanje uqeda ukukhomba umuntu ngomunwe, into engenziwa, into akwenziwa futhi ukuthi abantu besakhuluma wena usuyalwa, abantu bekhuluma ngoba laba abantu abalwi nawe bahlala nawe la basho izinto ezishoyo, and manje kumina so uprovile already ngokuthi ukhomba umuntu ngomunwe. Ngicela uhambe uyolungisa manje kusasa bafo, uhambe ekhaya kusasa, uhambe kusasa. Yeah, kusasa ekseni. Empeleni namanje ungayiqoqa into zakho ngoba ngithi uyasebenza vele kuseduze la. Thatha into zakho uhambe manje uye ekhaya. Senzela ukuthi uyabona njengamanje njoba kwenzeka kanje akusekho akusalula ukuthi ukuthula kube khona ngoba manje wena uyakhombisa ukuthi uyalwa. Uyabo? Wena olwayo usuke ezweni lakho uzozama ukuphila nabantu base South Africa. Wena usulwa nabantu base South Africa. Uweke ukwenza phambi kwami ngiyakubona. Uyabo? So ke mina ngifuni ke mfowethu ukuthi kwenzeke izinto ezibhedayo, angifuni ukuthi kuxhaphazeke abantu nawe ngwakithi siyayifanela, uyabona siyafana. Angifuni ukuthi sixhaphazane. Kodwa lokho kwenza la eSouth Africa, umthetho wase South Africa awukuvumi. I-Constitution, imisebenzi leyo yokudayisa emgwaqweni, they are reserved for South Africans. It's the law. Asidingi ukuthi unamaphepha noma unawo amaphepha. Umsebenzi lo wenzayo akuwona wabantu bokufika. Cela ukuthi uhloniphe, uzokwenza mphuthi wami lo. Uzokwenza. Angithi uyazi ukuthi kusho ukuthini kuba kwami la. Uyazi ukuthi uma ungasakwenzanga kwenzakalana. Ngwakwethu wena uyazi. Sibongo ngoba. Angithi niyabona ukuthi ningadaleli ke bafunga, ngiyazi ukuthi la eGoli nabantu bokufika neChurchini ngoCleve. Cela ungadaleli ke abantu bakini inkingi. Sizokhuza lokho njengoba sila eGoli. Sizokhuza ukuthi umhla ka30 akuyona ievent. Fanele kwehle umoya. Thank you. Ngiyabonga baba, njani? Siyabonga mama. Njani mama? Njani mama? Baba, ngiyaphila. Siyabonga. Wakithi. Ngiyaphila bafowethu. Siyaphila bhuti. Hey. Hayi, ubambe isandla mfowethu. Bhuti wami. Hayi siyabonga. Thank you. Kodwa bafowethu ihlazo leli bafowethu. Yazi ihlazo leli bafowethu. Hayi ihlazo leli yabona, ihlazo ngempela. Uhulumeni ngiyabona bafowethu, abantu bayithengela bafowethu imoto. Bayithengela imoto. Abatholi na finance, kwaze kwenza ubugebengu. Kwahamba kwayokhandwa i-taxi finance ngoba kwenzelwa nje ukuthi kuthathwe imali yabantu abayizamelayo. Kodwa bafowethu uhulumeni nje uhlulwa ukuthi nje indawo egibela abantu udokotela ugibela la. Wonke umuntu emhlabeni okhona ophethe njengamanje South Africa wafundiswa itekisi, wagibela itekisi esikoleni. Iyafika phela into kanjiswa kweingane ngayimoto. Kodwa nje uhulumeni uhlula nje ukunakekela nje imali ikhona, kungeyona yakhe kungeyethu. Uhlula nje ukunakekela indawo okugibela kuzo bonke abantu. Udokotela ugibela la. Umsebenzi kahulumeni office ugibela la. Iphoyisa ligibela la. Wonke umuntu amakhosi agibela la. Hayi bafowethu. Bese kuthiwa ke thina silinde uhulumeni maphoyisa. Nisiyeke thina, nisiyeke ngempela thina. Siyeke nje maphoyisa, siyeke niye office elilodwa ngempela ngoba sizothini ngempela manje. So silindeni 32 years. I-rank la kugibela khona amakhosi, la kugibela khona othisha, la kugibela khona amanesi, la kugibela khona wonke umuntu bukuthi kunjani. Ngoba phela la umuntu ungakafika athenga imoto aphinda nakekela indawo futhi. Umuntu mayithenga imoto ufuna nake ibusiness, khona ufuna kanaka indawo. Uyabo? Sizokhipha ioperation ezozizoklina la i-rank soyithengela thina oplastic. Basinikeza abantu o1 la. Yabo. Yeah, siniklinele ningabafowethu ngoba nizosithatha apha isikhathi. Siyazi futhi ukuthi ama rank onke ayasupport, siyakwazi lokho. Azinandaba noSanthako. Azinandaba wayelusa kuphi uSanthako. Udlala kuphi umgangelo uSanthako? So ke sizoza solekelela, asifuni thina abafowethu, asifune lutho thina. Sifuna nje kulungiswa. Amadoda nje wonke awakhumbule lokho ukuthi kufanele kulunge izwe. Umhla ka30 akulona ilanga lokubulala abantu. Umhla ka30 akulona ilanga lokutapa. Umhla ka30 sawubeka sathi umnqamla juqu wokuthi ngawo kufanele uhulumeni kube kukhona sekwenzile ngalabo abantu bokufika. Uma engakakwenzike soqhubeka nezinye inhlelo kanjalo. So kwekusasa siyaphelelwa izinsuku
kuyobe kusele isuku olodwa ngolwesibili sesiqedileke bese siba nesithangami sabe indaba sizosho ukuthi kwenzekeni so ningajahike ukushaya abantu ngoba ngeke bahambe make nabashaya kuzoboshwa nina shothi umkhankaso wethu usufile uyabo uma ungenalo nje ifridge namhlanje nangomhla ka1 uzobe ungenalo angithi bafowethu nangoma ungalithenganga wenza phela ukuthi obakuphela inyanga nje uzolithenga kodwa uma ungalithenganga uzobe ungakabi nalo siyabonga ingane zakwethu siyabonga inkosi inibusise amen. Africans, we must actually appreciate what Phakelo Mthakathi and many South Africans, of course, on what they are doing for us as South Africans. As you've seen, Phakelo Mthakathi, when he reached those homeless people, he realized that these are not just people the way people wish to call them, but these are our people. These are pure human beings. Despite the fact that they are homeless and smoking, it's all based on situations that can be fixed. So we shouldn't treat them or anyone for that matter as someone or something that is useless. And for the fact that there's only 2 days left until the 30th of June. So let us hold hands together as South Africans. Let us actually fly those flags high up in the sky. And let us all be proud that we are South Africans and for the fact that we are fighting for this land. Let us give each other advice and let us stop hating each other as South Africans, as we have displayed so much hate towards each other. But I don't blame South Africans. I don't blame us for hating each other like this. It is because we were separated once. We were once separated. Put in places that are now called homes. But they weren't homes actually. That's just based on like